Kufana nyinsizwa la esancane. Uthi lo mbhemu mtshali kunentombi engiyiqine kabi la bengiyihupa kabi engiyishelayo. Manje seyithathe udaba yaluse eqhikizeni. Iqhikiza mangikhuluma nalo ngiyalizwa ukuthi hayi limancika uyabona. Ngithi na athi ya manje yona inkinga le nginayo ngazi ukuthi ngenze njani manje. Hey ngithi mina inkinga impela lena. Inkinga engiyipick up awula eyokuthi lo mfo ukuthi lento yamaqhikiza ke mina ngiyazi nje hayi ngivele ngingazi ukuthi kufuneka ngiyithini kodwa ngokwe understanding yami intombi angeke ihambise udaba lika noma ubani eqhikizeni. There must be a meaning, a serious meaning ukuthi qhikiza umuntu oseze walethwa intombi kuwe ichaza ukuthini leyonto ngalo mfo kuleyo ntombi. Yabona? Akumele manje kube iqhikiza ekuthiwa linqaba nestembu ngoba intombi mangabe submit eqhikizeni uyena officer lewo wazi intombi okuyena okufanele athi ningi naku kufika umhlonipheni la mtshali uthi usuka kuwena uyamazi lo muntu athi ningi yebo ngiyamazi ngifaka istembu ke kushuthi ke ngoba sengimzwile ngikhulumile nawe ehlonipha lo mfana so ngicela lezo zinto ke mhlambe kodwa nje for the fact ukuthi uzane reference ethi bani lengisuka kuye lo kwakho ukufaka istembu akufanele manje lo mbhemu into ebengiyikhalela ukuthi lo mbhemu akumele astrugglishe sekufuna manje ashaye lekhanda elidala ukuze ehlikele kulela khanda alifunayo ngoba phela njengoba bethi manje iqhikiza lindlikindliki kushuthi umsebenzi wakhe again ukuthi kumele ashaye ikhanda ngathi mina letha la iqhikiza ya letha la iqhikiza ngizashaya lekhanda leqhikiza mina ukuthi alided uye kulela khanda olushayile ngoba usulishayile lela khanda elikwazi ukukuthumela umuntu akayithumeli insambatheka nenafu ebantwini abahloniphayo uyofuna nje authority ukuthi ake ungibhekele but ngicabanga ukuthi it's a yes from me but ke wena njengomuntu osemdala manje lo ugwefe nestembu ngimtshenileke ngathi mina awukhulume nalo iqhikiza lelo ulibuza ukuthi according to lona neposition yalo yokuqhikiza what does it mean ukuthi intombi irefer umuntu oyishelayo to iqhikiza iyathunyelwa ni mfamfam ye mfambele lapho eqhikizeni.